Hello people there, emakhaya there, emafonini there, ngithi hi the people, and are you there? And was udaba. Bafa, hey, eputhi. Bafo. Cela labafana lapha. Usenza iplan ngoba baqashwa ilengwenya yasekhaya. Okay. Cela kuyisenza iplan abafana bawuduza umsebenzi. Sebenzeni abafana sobaluza. Ngibathanda. Banokungishita bangikrophela abafana. Usikuthi into ensuke edivumelene ngayo bafana. Banongikropha or ngithi ngiyakhuluma ngiyamayima lapha. Bayivalile i-microphone. Hayi kuzekani bafana. So bafana ngithanda. Sipho mfana. Layo boy. Thanda sipho. Futhi bafo. Uyitshela ngicina man. Hayi sikhona mfethu sayincela. Yes, sagcinana that day mfethu yayintona. Ya singabuyeli lapha singabuyeli. Yini akambahle. No mara yabona inkinga. Ngakutshela ngathi igama lakho uzogcina lingihlile nemanje abantu sebekubiza ngalo la ngaphandle. Ya usithunywa nceke uyabona nemanje. So. Igama imali. Ngoba enye into eyasusi udlame kule episode. Into ukuthi bengiphuza ngento and wena wathi awuphuzi kodwa ngabona ukuthi hayi ngisho manje sengikhulekile angisekho kulezi zinto zeinkonzo sengayidlela. Uwile. Hayi ngiwe ini manje. Ethi ujawu intweni zeinkonzo. Manje kuwa kuhlangana naphi nalento. Phela ngibona usuyaphuza. Manje ngihlangana naphi nokuwa ngiyayiphuzela. Angithi bungaphuzi kuqala. Emfethu esontweni akuphuzwa kanti. Hayi. Umthendeleko yini? Uyahlafunwa. Why? Yeah mara ihlafuna yazi yaphuza msana. Okay. So esontweni iphuzi whiskey. Manje umthendeleko kanti wona na alcohol. Iwine alcohol umthendeleko unayo. Emfethu awuyeke ithele. Okay. Lungile. Simkhulekela umzalwana avuke ayibambe. Phela ukholwa lusho ukuthi ngeke uwe. Kuhlapha ukuthi iwa phela uvuke. Hey ukuphuza kanjani? Sengikhulekile ngisho. Ngathi ne-experience. Mfethu. Sipiliyoni sani. Bangcwele. Uyakhohlwa ukuthi uyangena esontweni ukuthi boyiphuzela uthi mhlambe bowuphuza kakhulu bese uyehlisa. So bengehlisini. Manje ukusuka kwiwine uye kuwhisky ukwehlisa lo. Kanti ngizela ukuzojajwa. Hayi lutho soxoxa. Mano ubaba wena? Yeah, usho kanjani? Oh happy Father's Day mfethu. Hayi. Nakho mfethu. Happy Father's Day. Ubaba lapha. Yazi sitholanga lutho phela. Yeah, yazi mfethu waza kahle kulento le. Yazi kunento engangiphathi kahle. Sitholanga lutho. Why mele manje Mother's Day sijabulele kangaka? And then thina utshelwa ngomlomo wena mele uze nama gift na yonke lenyaka nyanga. Hayi bathi sizinja mele sishiso. Sizinja. Yeah, manje. Angitholanga lutho mfethu nge-Father's Day. It's okay. Mother's Day sina mele sikhiphe. Mele wenze yonke into uyakhunjuzwa. Uyakhunjuzwa uthi uzongenzelani ngale? Hey. Cha thina mina ngizange njenga-Father's Day ngithole lutho. Mina ngitholile kodwa manje. Ithai. Ithanga. Ithai. Tanjana. Oh, bathi go back to church. Hayi so. Hey. Sengenzeni? Hey. Buyele enkonzweni. Entanjana. Ngithi uthi uthola ithanga. Bekuzoba ngcono ngabe ngithola ithanga. Angisho njalo. Ngithi bengithi uthole ithanga kanti uthi ithai. Manje inkinga ukuthi yazi nalethai angazi ukuthi ngiyigcoke society-ni or ngoba esontweni ngcwabeni
Khona ohambayo nje ubuthonge ijayi. Mhlawumbe uchayi wakho ofaka usulele eboxini. Mfethu manje ukhuluma kanjani? Oh, sorry. Hey people. Ni right. Man. Sengifanga ngifile ngibulawa yini lento ye-funeral man. Wena uyafana nalabantu basambe basidiagnose la ukuthi ngathi wehla. Yini udliwa yini? Mangijima. Kodwa uwe phela ukhuluma ngesayini yothayi ukuthi uthola uthayi owani. Manje uthayi kusho ukuthi ngiyafa. Okay, sorry. Uzogqoka kuphi? Esociety mfethu angiyasho. Okay. Phela musu ushonile vele bazogqokisa awuna choice ngeke ukhumule. Thayi wakho. Wazi kanjani? Present uhamba naye. What if mina ngibatshelile kuWilliam ukuthi ngigcoke ama-shirt? Fike uyibhaleke leyo thayi ukuthi awuyifuni ngoba I'm not sure ukuthi ikhona manje. Thayi ngithi musha. Father's Day phela namhlanje. So uthola uthayi namhlanje iwila ukaka-update. Kanti ngifa ngeFather's Day nami. Cha batshele ukuthi bangawufaka ukuthi hayi emotionally. Bakufaka ikepisi. Ayangihlula futhi again. Umakepisi. Odi. People. Iyafakwa yini ikepisi emotionally? Ayangihlula mina manje. Lo uyalithanda manje ikepisi. Manje ikepisi ikhona ibox elifaka elivumela ikepisi ukuthi yeah. Ngene. Yongene. Phela ichoice yakho. Hayi nodiyangihlola. Mina ngifuna bangifaka izaza. Manje ilezaza kokuqala livimba ilanga. La uyakhona kunelanga na. I-future bright la ngiyakho. Ethuneni? Ya. Ezulwini ngiyakhanya lapho. Wazi kanjani? Yebo ngiyakhanya i-trash zegolide kuhliwa ama-grapes lapha. Mnandi. Ubani wewaya wakho? Kuthiwa ngigqoka nochayi lapha. Yabona ukuthi komele uhambe ugqokile. Yizo-ke izinto ezingeke zizodwa. Yadlala mfethu. Yasikhohlisa. Man, akekho umuntu wesifazane omaziyo okwazi ukushaya i-theft. Theft yezini ukutshontsha. Mina I believe wonke umuntu wesifazane capable of ukutshontsha. Akekho omaziyo ngifuna personal. Nowami uyatshontsha ngoba kwezinye izinto. Hayi umfazi wakho. Wena ufuna ozoboshwa. Ufuna umuntu ozontshontsha mina, ayintshontshele mina. Wena usuthi umfazi wakho. Awuchazanga ukuthi kutshontshwani phela nawe. Untshontsha indoda yomuntu. Ufuna ukutshontsha wena. Ungitshontsha la ngikhona i-relationship yami. Titanic. Inqanawe yasinka. Manje ufuna Angikona ukuziphumela phela. So ufuna bakutshontshe. Ufuna ikhetha kweyiplan. So awunankinga ukuthi usisi ubuke kanjani? Yakhawunta phela le. Yakwazi untshontshe ihumusho mandosa. Usho ukuthi ukhona ozokukhona wena. Ngakho ngifuna ukuphuma lapha people there. Nani ngifuna ukuphuma le relationship yami. Iyacwila lapha. Ithathani man wena yakhe relationship vele sicwilile wena ngaphansi kwamanzi Titanic ne. Okay people. Ngoba bangithengele ithayi. Ithayi sign yokuqina. People. The relationship ishona kanje but ngana uyazika. Ekabani? Ikule relationship yami. Hayi wena yakho singaphansi kwamanzi wena. Manje into engifuna ukuyenza, ngifuna ukuthi ngiphume lapha kodwa ke ngengikwazi ukuphuma iplan ukuthi ngithole lo muntu ozongitshontsha. So mina why ungangitholelanga ozongitshontsha before icwile yami? Ngaze late wena ukuthi icwilile. Ngibone late mina singaphansi kwamanzi. Too late man, I can't save that man. Nawe ke yakho ngifuna ukwazi late this time icwile. Sicwile sonke. Sesayilungisa ngaphansi kwamanzi. Ama people azonginceda. Khona umuntu okwazi ukushaya i-theft lapho. Umuntu ufasa. Kanti nikuphi ngoba phela abantu behlezi bekhala bethi balahlekelwa amadoda. Manje sifuna lama special agent lawa manje.
Akekho mazi ikhona mazi wena ugroove nabantu abatshonjayo. Laba bahluleke ukutshontsha mina before icwila. Nawe man uyazi bekumele bakusave yazi. Mana kodwa i-break up injani? Yini ama symptoms wakhona ama after effect we break up? Wena ubuya lapho phela. Yazi ngibusele emuva mfethu ngizama ukukhohlwa ngezinye izinto. Cha nami ngifuna ukuziprepare. So ufuna ukuprepare before iyenzeke le nto vele ukuthi yeah before angithi yazika vele inqane yakho le relationship yami. So ngifuna ukwazi ukuthi mase sihlukene yini ama side effects nama after effect. ukuthi ubatshatshara. Freedom iyahlanyisa nje. Uphatha anxiety. Stroke. Ubatshatshara ngisho manje sone ayangihlula mina. I-freedom angisho ijwayela ngikhumbule ukuthi labo uphila nomuntu omtshela Stress. Akuye ngokuthi nihlukene kanjani. Depression. Minor stroke. Why ungijampisela ukuthi angiyange esikoleni manje? Why busy? Yini lesifo lesizenza ukuthi ungadli isinkwe esimhlophe lesi? Bathini le yini le? Mars. Smart Piles. Ama piles. Ayenza nama piles. Muhlukene nomuntu uphathwa ama piles. Awu kanti lento ayikhoswa izinkwa. Hayi manje break up uphathwa izonke izifo. Back pain. Wena waphathwa yini? Next. Aba right. Phela enye into waba right. Enye into yenzeka ukuthi nawo. Right wena. Ni right. Kanti umuntu right njani? Hey. Uba njani umuntu right? Athinta lapha. Manje soyangifunza mase ngiyakwazi ukuziphuzela. Ngizwa ukuthi right. Oluzi weight uthi right. Ungikalile wena. Uthayo yakulingana. Why ngathi wo advise lo muntu ukuthi angithengele time? Hayi lutho ngabe yami. So uzongitholela lo muntu. Angazi nami ngihlulekile ukuzitholela so angeke ngithembise into Yeah phuli ngifuna ukuphumelela relationship ngaze kube worse. Phela phela. Uzongitholela mfethu. Sozama. Yeah ngoba uyazi ukuthi kwi relationship vele mele uphume ngomuntu. Buku luzi weight uphume wama wedwa le. Yazi bakuthengela uthayi. Yazi ngikutshela iqiniso mfethu. Abafethu babulawa abantu abafana nani esibhedlela. Lento ukuthi umfethu azibone ngathi ungcono into okunimtshela ukuthi uyaphela. Uyaphela. Ugcina naye azibona ngathi uyaphela. Akabulawa lento emfaka esibhedlela. Ubulawa yini? Ungeniswe yini esibhedlela? Qala. Before sithatha iblame thi. Ugula mara ubulawa yini? Uma doctor simbulela mayibuye esibhedlela. Before aphuma. Before aphuma esibhedlela. Sefile. Yeah. Ufanjani before uphuma esibhedlela? Kanti abafela esibhedlela kanjani? Awuphumi phela esibhedlela. Kanti ucabanga ukuthi umuntu ufele emoshara? So mina ngimbulela kanjani? Umbulele ukuthi uze esibhedlela. Wamtshela lento le angafuni ukuyizwa wena. Ukuthi uyakhona. Udoctor uthi sowungcono wena uyafika uthi ayintwana uphelile. Yeah. Awuphelile. Futhi ubulawa iqiniso. Elizeni obani? Ndize nami phela. Yeah. Yeah, now uphelile. Thengela uthayi. Ungikalile. Yini appendix? I-ulcer. Ama piles. Mfethu ukhuluma kanjani? Yazi ukuthi ialcoholism iyayiqeda yonke le phuza.
Mara mfethu ukhuluma kanjani ngizela ukuthi uzongigala kanti la. Malu. Thina sishawa ama-brain tumor ke mfana, izifo serious. Ngiyakubona vele. Yeah, brain tumor mina. Ingcondo mayisebenza kancane idliwa yilento vele. Yeah. Yeah. Uyibona ngoyifela kahle nje. Hey nini? I-brain what? Tumor. Tube. Yeah. Nibulawa inyongo. Or i-brain tube. Ubulawa inyongo wena. Mina. People. Hayi lungile mfethu. Sikhulume bese ungixawula isivasho. Ngifuna uchawula. Okay. Kahle uphuzi ne uya-act. Kusho bani? Kanti kuyehla la kimi wena. Angiphuzeli ukusutha phela. Wena uphuzela ukusutha. Usaba ukuthi uyolahla. Mase ngiyakubamba. Fethu ufuna ukuthini? Uthi uyokhuluma indaba engingamelanga uzikhulume. Mina phela into mangifuna ukukhuluma ngithathela iplug. Khuluma phepha uzikhulume. Uyangifunza wena. Vuza. So i-relationship yakho ke icwila kanjani njengoba ke isingaphansi kwamanzi? So ufuna ukuthi ngiphuzele i-stress. Siyeke. Siyeke. Uya out. People there, ngilungile sicabene nalomuntu.